Nginama-testimonies awu-2 umusa kaNkulunkulu. Oqala bazalwane nje bangibona ngigqokile. Sengigraduate ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ukuthi nje ekhaya mina oqala ograduate university. Bekungekho lula bazalwane usathana dengilwisa impela. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kuwo konke ube nami. Olahle ko funding uNkulunkulu waveza umsebenzi ukuthi ngisebenze ngikwazi ukuyikhokhela ngiqhubeke. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okwesibili bazalwane bekungephasika uba bengikhulekela lana. Bathanda belungu. Belungu bathanda belungu. Man. Yes. It's going far. Wathi abelungu bayangithanda wathi I'm going far. Indeed bazalwane I'm going very far. Emsebenzini ke wakhethwa abantu abawu12 abasebenza kahle. Kwaphinde futhi kulabo abawu12 ngabe ngikhona part wenza ama interview umlungu bese wathi makusekusuka lapho wakhethwa abawu2 number zalona ngaba kuleyo 2 ukuthi sizohamba siye phesheya eLondon. Utho bazalwane sizohamba siyosebenza khona for 1 week siyokwelekelela ukuthi benze istrategy for inkampani for unyaka ozayo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane umsawami.